Uyabona lawo ma-appliances nalawo ma-device owasebenzisayo asheshayo ukufa nangakhandeki wena lokho uthi kuyi-new model ikona kanye kanye okuyi-fake. Ungathethisa iy'ngane ukuthi sibulala umshini wokuwasha, cha wenziwe ngamabomu ukuthi ube yi-fake. Ungathethisa iy'ngane ukuthi sibulala ama-microwave, zenziwe ngamabomu. Izinto zamanje ezingama-appliances nama-utilities konke ney'moto lezo zinto zenziwa zibe inferior ngamabomu ingoba kwaba khona into ekuthiwa i-Phoebus Cartel, iy'nquphunga zama-companies ama-electricals or ezase-Germany, ezase-Netherlands, ezase-USA zahlangana ngo-1924 eGeneva zaqhamuka nalento ebizwa ngokuthi i-planned obsolescence and engineered failure, ukuthi into ifeyile singakashayi isikhathi. So namafoni enu enza the same thing, konke nikusebenzisayo kwenza the very same thing, ngoba lokho kwenza ukuthi kunyuke i-GDP, umnotho wethu ukwazi ukuthi ube sustainable. Ngoba uma kungasenzeki lokho kuzokwenzeka lento ebizwa ngokuthi i-paradox of thrift, la khona mangabe abathengi bekwazi ukuthi bebenefite bonke kanye kanye besave imali, umnotho uyacrasha ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasha uthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Lezi ngquphunga ke zaqhamuka nalento yokuthi akube khona i-planned obsolescence ngesizathu sokuthi kwabonakala ukuthi ama-light bulbs kune-light bulb kuyiloko yakhanya isize ya-outlive abantu abayenza, nanamhlanje sakhanya hundreds of years, nanamhlanje sakhanya 3 generations asasebenza ngaphansi kwayo ekazi izicishe day and night. Kwabonakala ukuthi hawo engineer sebekwazi ukukhanda ama-light bulbs angavutha ngaphezulu ka-2500 hours, and lokho kudenta ama-cells ama-light bulbs. So ke base bashiqilela ke umthetho wokuthi ama-light bulbs istandard akube u-1000 hours, to the extent yokuthi kwaba khona i-testing lab eyaba khona ukuthi inkampani nenkampani ayilethe ama-bulbs ayo batest. Make bathola nje ukuthi inkampani leyo ishaya mhlambe 1500 hours i-light bulb, khanya kakhulu, iyachargewa leyo nkampani, penalize ukuthi yakha into eyiquality. So kumele ukuthi i-filament le bayenze beyi-fake isheshe ikwazi ukuthi ife, yabo. So lokho kuzonyusani ama-sales. So i-standard ke esahlala phezu kwaso kusukela ngaleso sikhathi kwaba 1000 hours, right ke. Indaba ke yangabi sagcina ke lapho. Emva kwempi yomhlaba yesibili ke yabe sidissolve le Phoebus Cartel, kodwa umonakalo yayisiwenzile ngoba yawuforsa lo mthetho yawushicelela. Yabe siqhubeka ke lento yangaphelela lapho. uFord ke wabe seba nenkinga ke around 1920 ukuthi imodel yabo yemoto, imodel T, ama-sales ayo awahambi kahle ngenxa yokuthi abantu abasa like equality kakhulu, abantu ababuyi, kodwa kunalokho abantu bayakwazi ukushintsha ama-spares bayikhande and equality. Manje futhi wabona uFord ukuthi ngeke azakwazi ukukhanda imoto ezofa noma imoto ezo explode nje unyaka nonyaka, ngoba lokho kuzodenta bona futhi igama labo. Hayi ke uFord ke wabe seqhamuka nento ethi akube khona lento le, waqhamuka nento ekuthiwa i-dynamic obsolescence noma i-psychological obsolescence, esho ukuthi wena njengomthengi uzofika uthenge lento oyithengayo ngo-2025, but ngo-2026 kuzomela kube khona enye into imodel enye ezoshintsha nje kancane kuleyo nayo wena, khona izokudenta i-ego yakho ubonakale emhlabeni ukuthi wena uphethe uhamba ngemodel endala wena,
yabo. Kuzoba ne-feature nje encane njengawo lamafoni enwaphathayo kuthiwa awafoni. Angizi niyabona ukuthi kudlalwa ngengqondo yenu. Kulokhu kushintshwa lapha kancane kuthiwa njenganalezi imoto lezi kuthiwani lezi zabafana abancane. Zishintsha lapha nalapha kuba ne-silver lining, kuba kushintsha ithoshi yabo, into encane aqhamuka kanjalo ke nolo. I-dynamic obsolescence leyo identi ego yomthengi khona ezozizwa edinwa ukuthi ngifuna imodel entsha manje ngoba already ngihamba ngemodel enjani endala. Kodwa mawuthi uyabheka in reality lezi zinto ziyafana futhi zenza umsebenzi ofanayo. Yilokho nje okuncane isibuke esishintshile yabo. Right ke ayangaphelela ke lapha indaba. Yaqhubeka indaba yathi ngoba abantu ke bayakwazi ukuyikhanda into. Kodwa manje sifuna ukuthi abantu silokhu sibachajile. Ngoba nangalesi sikhathi ingakafi into. Siyalinda kanti asifuni ukulinda siyinkampani, sifuna abantu belobe bekhokhile. Bayidlulisa lento bayisa ke manje digital. Bakurentisela ama services ke manje. UBM wabe ese rentisa ama heated leather seats. Okunokuthi athi wena pay once and have these heated leather seats, but wathini is subscription. So uzokhokha monthly basis ukhokhelani lama heated leather seats okunokuthi wa own. Why ungazange uzoyi own? So when you go on paying but you are owning nothing. The payment ihamba phambili but the ownership hankala yabo. So you are bleeding the wealth every time. So ukhumbuleka ukuthi leyanto engikhulume ngayo le eyenziwa u40, that little change nje yokuthi lento yalonyaka iletha billions and billions of dollars kwinkampani. Buka ke manje nama lokhungane Adobe laphana Photoshop sebeku rentisela ama application kunothi own uyarent yabo. Into eningi nje manje you subscribe, pay subscription okunokuthi uyi-own. And then once you pay, you stop paying the subscription, you own nothing. Wonke umsebenzi wakho awusekho usuhambile. So you were constantly paying for so long but you are owning nothing. So le phone oyiphathayo ke nayo akudingi ukuthi beze behambe bezojemisa i-hardware. Cha. Bane i-system yabo bavele bethumele into ezokwazi ukuthi i-slow down ifoni yakho noma yenza ifoni yakho ibe dysfunctional only about when the new model is about to come, so that you'll go and buy the new model. By the way, that new model inento futhi inferior ngayo that will keep you coming back to the shop. Ngithi yabo lonto. So umnotho wethu kwakhele phe waleyo mfucuza ke yabo, uthenga into iba i-crash. Even ke nempahla zokugqoka nempahla zokugqoka kwenziwa into efanayo. Mawubheka nje impahla ezindala zokugqoka zino double stitch, but lezi zakwe ngo polyester bani cotton aba shorts and they tear out very in a very short space of time. Ngithi yabo, so that you will go back uyothenga leyo fashion esokuyisikhona ngaleso sikhathi. So izinto ezikhona ke zi inferior. Mawuphethe I new model, don't think ukuthi uphethe ingqoqwane, uphethe into ezokuthuma nje very soon ngapi ngase store. So ke ukuze ukwazi ukuthi uzame ukugwema kancane lokho, bheka into engakunikezi ilento le wena, ngoba nje manje ubuphethe le phone kahle hle wena awuthengiselwa ngefoni la, uthengiselwe ini ilokhungane i-user agreement yabo, i-rights to use yona into edayiselwe yona. So obheka ke ukuze obheka i-repairability score mawuthenga koma laptop nakwamanye ama devices namanye ama appliances, ubheka i-repairability score. Mayithi 2/10 udot loyo, mayithi 8/10 sharp loyo, uyibheka ukuthi nawona ama screws okuqaqa khona uzokwazi ukuyiqaqa, ngoba uthola ukuthi into ife ibattery kodwa ngenxa ukuthi ibattery ay unmounteki, sekumele ukuthi uyothenga the whole device kabusha. If into encane kodwa sekumele ukuthi uyothenga into yonke into entsha, ngobani isiyenze ukuthi ingakhandeki, so uzobuyela kuphi estore. Yeah, yilokho webetha ngixoxele kana osukwini la namhlanje.